Sisha izandla and give him praise. Sisha izandla and worship him in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We may take our seat, bazalwane. Siyabingelela pastors, abefundisi bonke, preachers of the word. Siyabingelela ama elders of the church, diacons. Siyabingelela onke ama leaders department, onke worshipers and ushers, media team. Siyabingelela egameni lika Jesu. Amen. Abaqala kuba nathi namhlanje sithi welcome, siyanthanda kakhulu. Amen. Obaba umama zintombi zinsizwa. Ngicela ungibingelele oseduze kwakho uthi makhelwane bishop yakubingelela bingeleleka ebukhoneni bezulu. Abasibukayo ku live emakhaya siyababingelela. The reason why ngibabingelela namhlanje specific ukuthi I saw ukuthi the abanye they are far from us and they want to commit themselves wherever they are watching from, and abanye babo they want to do whatever that we are doing. When I was on the radio in the morning ekuseni namhlanje, somebody omunye umfundisi from Johannesburg called me uma sengilungela ukuza la. Why said I heard on radio ukuthi niqala fasting prayer tomorrow. Nathi sicela ukuba sigibele kuyona ibanjwa kanjani fasting prayer. I had to ukuthi ngimtshela ukuthi ekseni why said is going to join us egameni lika Jesu. Ngiyacela ukuba nabo sibabingelele abasibukayo ku live siba include egameni lika Jesu ukuthi ezisigibele emtabeni kusasa emkhulekweni, nabo sizobe sinabo ku live up until Sunday. Egameni lika Jesu 6 o'clock to 7:30 kusho ukuthi nabo they can tune in mama date khona egameni lika Jesu ukuthi babe kunye nathi emthandazweni kusukela kusasa. And mind you, let me just ukuthi ngiqale ngayo into yomthandazo egameni lika Jesu. Number 1, uma ungena kuwona fasting prayer, please check with your doctor or impilo yakhe, healthy life yakho. Ungangeni kwi fasting prayer akusi fasting prayer esikuchuzelayo ukuthi bamba le specific. Amen. But according to your body, your healthy life, sicela ukuthi usenzele favor yokuthi ubambe le is suitable for your body and your healthy life. Somebody shout amen. We sifanele sibalance ukuze ungathathi i-risk kanti faith yakho is not equal to your physical life. Somebody shout amen. Now ke bazalwane laba abadla i-treatment bazo ibambi fasting prayer bese kuthi masiphuma ngo7 sicela bewadla amaveji bese bephuza i-treatment kadokotela. Amen. So that one is very important ukuthi njoba ngisho nje bazoyibamba then bese bedla amaveji baphuza i-treatment kadokotela after 7:30 masiphuma la emthandazweni. Bese kuthi abokuqala labo because of ukuthi akufanele to default kulo 7 days whatever treatment that you are taking. Somebody shout amen. Number 2, bese kuthi ke abangakho like ukuthi bafakwe kwinto yokuthi bacindezeleke kuyibamba fasting prayer amen ngokuthi badle ngenxa ye treatment bazongena kweyamanzi kuphela ukuthi siphuza amanzi only. Amen. Up until Sunday. Somebody shout amen. Siphuza amanzi only. Na ungaphuzi waphuze kakhulu cause azokwenza ukuthi uma uwaphuza kakhulu amanzi ngesikhathi esisodwa kusho ukuthi ufuneka uwaphuze kahle ukuze umzimba wakho ube namanzi emzimbeni. Ungaphuzi like 1 liter same time njengoba ujwayele ukuphuza udla ukudla ngoba mawaphuza ngaleso sikhathi ngeke ukwazi ukuthandaza. Okokuqala lokho. Okwesibili kuzoba khona indawo ezoba emzimba wakho ngeke ube kwi position that you can pray. So waphuza noma you can do anything. Amen. Waphuza ngendlela right. Somebody shout amen. And bese kuthi uma ke kukhona abasemsebenzini abenza umsebenzi othe ukujula kakhulu nokudinga amandla, we allow you ukuthi if you are taking a fasting ungaliphuza itiye elingenalo ubisi. Amen. A tea without milk. Somebody shout amen. Ungaliphuza itiye elingenalo ini ubisi. Umtshelo sethu uzothi njalo uyayibamba ngithi lento le ngenze ukuthi ingazophuma khona.
iphuma nje story uyiwashe ngesaka nesunlight. Ngicela ungitshela ukuthi yini ozoyifica lapho, then uzobe usuyabona ukuthi kuningi izinto esidlayo ufuna ngabaziye emzimbeni. Somebody shout amen. Wonke umuntu akanayo isikhathi sokuma. I mean just ukuhlala phansi siyalokhuza siyathandaza. So zehlale phansi ngolesihlanu sekukhona guest speaker uPastor SP Mtambo from Empangeni kuze kushaya isonto. Amen. Somebody shout amen. So hlala phansi ke ngolesihlanu kodwa Monday to Thursday we are praying without sitting down. Somebody shout amen. Somebody shout amen. Look your neighbor uthi makhelwane uNkulunkulu makubusise. Romans chapter 8 verse number 19. Inkosi yomusa ayikubusise mthethe uNkulunkulu akubusise. Amen. Incwadi yabaseRoma chapter 8 verse number 19. Ngendlalela as we are going straight ngendlalela into ya wonke umuntu okhona ukuthi abe ready ukuthi i-fasting prayer noma ade ungadecide nguyithatha kodwa ke sekufanele ungene kuyona. Somebody shout amen. Mtshelo sethu ukuthi kufanele ungene kuyona. Yebo. God reigns in until both creation and all creatures are ready and can be released at the same moment into the glorious times ahead. I'll pin the foot. God reigns it in until both creation and all the creatures are ready and can. Amen. All right, I want to read ngalesi sizulu ngesiphethe la. Akhona lesixhosa. Nimnikeza imicrophone ophethe lesixhosa. Sino half wabale eXhoseni la isontweni. Cishe isonto la ekhaya le uhalf nje abaseXhoseni. Ake sithole lesixhosa. Yebo. Kuba ukulangazelela kwendalo kulinde ukutyhileka konyana bakaThixo. Awuphinde futhi. Konke namandla lapho ubani ukuchilela. Kuba ukulangazelela kwendalo. Yebo. Kulinde ukutyhileka konyana bakaThixo. Ukuchileka noma ukuchileka. Ukutyhileka konyana bakaThixo amadodana kaThixo. Ngiqhamula ulimi ngeke ngikwazi ukuyibiza leyo ukwambula ngesixhosa. Ngisazoyipractice. Amen. Samba ngiyabonga Khabazela. UKhabazela khona uma elder leli bazalwane ubaba Khabazela. Kukhona umama wakhe lapha yana namhlanje from Empangeni. Asemshayela izandla mamkhize. Mamkhize uphakame. Khona uma uzali elder namhlanje. Amen. Praise God. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bazalwane. All right. Ngicela ukufunda ngalesi sizulu lesi. Ngiyayithanda lesixhosa. One of the days ngangise East London then bangifundela chapter 6 ngesixhosa. Ngabamba nje into ukuthi iqhawe kuthiwa goga ndini. Amen. Bengifundela ngesixhosa ubani that is incwadi kaJudges chapter 6 verse number 13 ukuthi incwadi kaGideon ebingelelwa ingelosi kwathiwa goga ndini ngathi amen. Yabona into yakhona mayishiwo uvele ibe nesisindo. Uyizwa ukuthi ngempela goga ndini vele uyibona unamandla. Somebody shout amen. Right kuleli sizulu engisiphethe ngokuba isifiso esinamandla sayo yonke into ephila ilindele ukwambulwa kwamadodana kaNkulunkulu. Somebody shout amen. That is esizulu engisiphethe la ake ngiphinde futhi. Ngokuba isifiso esinamandla, somebody shout esinamandla. Sayo yonke into ephilayo, kusho ukuthi yonke into ephilayo esemhlabeni. Isifiso esinamandla sayo yonke into ephilayo
all creation. Somebody shout amen. Ephilayo, ephefumulayo. iBhayibheli lithi ke kulindele ukwambula kwamadodana kaNkulunkulu. Izwi lenkosi namhlanje, I want to speak into ethi, my Father, He's ready to take you to another dimension or the higher dimension. uNkulunkulu kulonyaka ulindele ukuthatha akuse kwenye dimension. Manje into ke ithi ke mangikhuluma namhlanje umoya ingcwele beka le message ithi ke kuyibandla likaThixo. Yonke into ephilayo, yonke imvelo, yonke into ephefumulayo, yonke into edaliwe. NgokweBhayibheli kuthiwa everything because of a sin, ngenxa yesono yaba into ekhubazekile, ikhutshazwa ukuba umuntu onenkazimulo nombethi inkazimulo uwele sonweni. And iBhayibheli lithi ke yonke indalo, yonke imvelo yakhubazeka. Yonke into ayidaliwe yasingabi nayo inkazimulo ya before. Kusho ukuthi yaba sekukhutshazweni. Now kuleli verse ngoKristu Jesu lithi uKristu Jesu has come to restore us back to our position. Oh, amen. uKristu Jesu has come to restore us back to in our position. Now, ma yena esibuyisela back kwi-position yethu. Into kukhona into ethi mayibheka bese siyabona ukuthi asikakafinyeleli kulokho kufuneka singabe sifinyelele khona. Because iBhayibheli take chapter 1 Genesis verse 26 asenza umuntu ngomfanekiso wethu. You remember ngithi bese lithi iBhayibheli abuse phezukwa yonke into ekhona emhlabeni. Kusho ukuthi umuntu ngesikhathi ewa ekubuseni kwalimala into ebuswayo. Yakhubazeka because umuntu uwe kuphi khona ekubuseni. And leyo nto yadala ukuthi umuntu engabe mayingasekho kwi-position lento ingabi saba nayo into eyilidayo noma eyiholayo noma eyikhomandayo. Because umuntu wafakwa kwi-position yokucommanda nature, yokucommanda into ephilayo, yokucommanda yonke into esemhlabeni. According to incwadi Psalms amahubo uthi ke wadala umuntu waba ngaphansana kukaNkulunkulu kuze umuntu emhlabeni abe uNkulunkulu ophilayo semhlabeni. And bese lithi iBhayibheli wayisethatha yonke indalo, yonke nature wayibeka akade yonke into ingaphansi kwa umuntu ongaphansi kwenature, inature yaba ngaphezulu. So manje lokhu kuba ngaphezulu inature imvelo yonke into ephilayo ayinayo ipower yokucommanda ngoba yona idalela ukucommandwa, not to command. Ayinikezwanga instruction to command. Yaphila ikhubazekile ngoba akasekho umuntu akade bekwe ngaphezulu kwayo inature. Now lento ukuthi akasekho umuntu ade bekwe ngaphezulu kwenature kwenza ukuthi imvelo iphile imangazwa ukuthi umuntu akade ibusa uyena osebuza kuyo. Angazi amen ukhona la ekhaya. Uyena osebuza kuyo. Uma kuyemsamo namanje imbuzi samangala ukuthi imbuzi mina nganikezwe igama lokuthi ngiyimbuzi. Nganikezwa yilo muntu osenza namhlanje ocela usizo kimi. Isamangala namanje imbuzi ithi yini ngizoyisho kuye ngoba i-authority ayikho kimi but i-authority kuye ukuba khulume bese ngiyenza. Angazi amen ukhona yini. Now inature namanje imangele ithi nature siyamazi umuntu engakawi kodwa manje siyadideka umuntu mayisewile ukuthi kungane commander thina
kungani umuntu ecela kithi njalo not a command ecela kithi kanti yithi thina nation ofuneka sicela emntwini ngoba umuntu wakhiwe ngezinto ezimbili wakhiwe ngeformation kanye necreation but uma thina njengemvelo asakhiwanga ngeformation kanye necreation kodwa kwathiwa sivele savela but umuntu kwakhulunywa waphinde wacreatewa before he was formed. Somebody shout amen. Mthindo seduze ukuthi kwakhulunywa kwaba nomhlangano kwaphinde futhi kwafakwa ngenwa kwi-creation wacreatewa in a spiritual realm kwacreatewa into enkulu before he was formed. Lento efonyiwe incane kunento ecreatiwe kuyithathelwa kuma-meeting akhulunyiwe ama-minute akhulunyiwe nje sethu zithathelwe ama-minute akhulunyiwe asenze umuntu ngumfanekiso wethu asifuze abuse but umuntu wabuswa manje ke lithi iBhayibheli imbuzi yini lokho ngikhuluma ngembuzi nenkukhu nakho ngikhuluma nenkukhu angithi uyabona nje inkukhu uyayithatha uyocela ukuba ikulungisele umshado uyithenga esitolo iyamangala inkukhu uyithenga lapha uhamba nayo uyakwamthandazi uyothi ngicela ukuba umshado wami uhambe kahle inkukhu nayo iyamangala ithi mina ngilindele wena ukuthi ukhuluma ukuphila kimi kodwa manje wena ufuna ngikwenzela into ofuna ngabe yenziwa wena kodwa mina mthindo seduze uthi iyamangala inkukhu namanje mawuyithatha nje ubheke kwamthandazi ithi kodwa lo muntu ngoba wadalwa ukuthi akakhazimule ukuze mina ngihle ekhazimuleni kwakhe ngihle kwi-authority yakhe ngihle entweni ayenzayo but manje akasazi lutho usefike yethile bese qukula mina ethi ngiwusizo lwakhe kanti mina ngilona usizo lwakhe yimina ngidinga usizo kuyena ngoba uyena obekwe ngaphezulu kwami. Somebody shout amen. Ecabanga nje umuntu esephethe inkukhu yayibo egodle ekhwapheni eyithatha nakhona engasuku nayo ekhaya eyithatha esitolo lapha nidayise emawokweni erank ayiqukula inkukhu yabantu namthuthu wabantu nawo sathi awuqukula hambe nawo unenkinga yomshado awuqukula ufake ekhwapheni unenkinga yomshado hambe nawo abheke kuphi khona ubheke kwamthandazi mayifika kwamthandazi bangawubulala ulamthuthu bavele basika ucicane nje bese bethatha amanzi babekela indishini bese ke bethatha leli gazi liphuma kulamthuthu lico lapha endishini bese kuthatha inkukhu idedelwa phandle igijima nezinye eziningi ezifice phakathi bese emveni kwalokho sekwenziwa njani sekuthiwa thatha na indishi hamba ogeza ukhipha amabhadi ukhiphe nesinyama nayo yonke into hambe ugeza ngona mthuthu awugezi naneqhude awu amen igazi leqhude ugeza ngelala mthuthu uhambe kuyogeza uyabuya lapha indoda isiyozela nje awazi kwenze njani kanti ulamthuthu unespirit sokozela noma ngenzeke lutho ulamthuthu uvela uhamba uthi usahamba nje besiyozela uthi awubheka usuthi lento lena mina angashadanga into ehamba yozela yonke indawo kanti inkinga wena wahamba wamemeza igama lendoda yakho uyimemeza uphethe ulamthuthu wayemphoza ngolamthuthu. Aw somebody shout amen. Isiyozela ke ihamba yozela yonke indawo igibela ibhasi etaxini yozela etaxini izikhohle ukwehle stoppini ngoba wena wenze njani wayifaka igazi likalamthuthu wathi mawugeza wageza umemeza igama layo lendoda lesile esithithizayo. Oh, somebody shout amen. Mtshela sethu uthi yekela lento yenzayo uyayibona iphetha kangakanani uyayibona iphetha kangakanani amen iyaphetha lento yenzayo. Somebody shout amen. Somebody shout amen. Kodwa ulamthuthu iqiniso lithi umangela ukuthi nangefuna usizo kimi uyethile into zakhe ayihambi kahle ulamthuthu uyabuza uthi angithi lona kwathi uNkulunkulu emhlabeni and kukhona uNkulunkulu ongaphezulu kwakhe uma izimo zimshaya yini engayofuna usizo uNkulunkulu olingana naye thina asikho kule league asikho kule level yena kuyena thina singabantu abakhomandwayo okuthiwa yenza ukuthi senze lokho okuthiwa sondela sondele okuthiwa hamba siyapha
somebody shout amen. Yamangala imvelo ukuthi abantu ababephiwe inkazimulo babhizi ababakayithola ukuthi bangobani abakayithola identity yabo. They don't know who they are. You have to know your identity before imvelo ihleke. But ayihleki-ke ngokwevesi imvelo iyakhala ithi kuyawuse kube nina abangcwele bangene enkazimulweni yaqala enkazimulweni epheleleyo enkazimulweni yokubuyiselwa kwezinto zabo ukuze nathi sikhulule kulobo buqila ukuthi mabe nenkinga begijime bese kithi ngoba sigcinazwa ngento esingayinikezwanga. Asinikezwanga ipower to lead, asinikezwanga ipower to control. Sigcinazekile sithi sizama ukukhululeka kuqhamuka abantu abanepower of us bazama ukusifaka kwi-office esingazange saba kulona from the creation. Somebody shout amen. Yonke imvelo igcinazekile ithi kuyoba nina abangcwele bangene kwi-identity yabo, bangene kwi-nkazimulo yabo, bangene ekusazini ukuthi bengakabi sikhona eswini somama babe ngobani before you were formed who you are. Just seduza wathi know your identity. Khala ngisho imali ithi imali kuyoba nini bela ababazi ukuthi bangobani ngoba imali isuka kuwena ngoba awakazi ukuthi unepower. Khala imali kukhala yonke into edaliwe mawuphuma nje ubuka yonke into edaliwe iyalila ithi awazi wandlula engayi-exercise angepower yakhe. Abekho abantu iphinde futhi ikhala imvelo lento ifuna ikhale ithi awusengifikile kodwa nange engangicommand ngoba mina angenzi ilutho ongakacommandwa uye. Sengathi ungamtshela sethu wathi yonke into uJehova uyibeke kuwena and ayikho into ofuna ungabi nayo kodwa mhlawa ngena enkazimulweni uyokwazi ukuthi there is nothing that can stand before you. Uyokwazi ukuthi ayikho into oyikhuluma ingenzeki. Uyokwazi ukuthi awukhulumi kuwe awukhulumi ngokwesibongo sakini kodwa ukhuluma ngokwe-authority that God gave you, an authority yokuba uNkulunkulu emhlabeni yokuthi yonke into ekhona uyayibusa. Somebody shout yonke into ekhona siyayibusa. Ngishumayelaphi kodwa Jesu? Ngishumayelaphi awungithinto sethu yonke into ekhona uyayibusa. Mthetho uNkulunkulu ufuna ukuyokubeka kwento ephakeme namhlanje. Ufuna ukuyokubeka kwi-upper room. Ufuna ukuyokubeka kwi-higher dimension. Ufuna ukuyokubeka kwindawo ephakemeyo. Endaweni ephakemeyo. Nkosi, give me sephezulu. Jalo seduza uthi uNkulunkulu namhlanje ufuna kwemphulu i-identity yakho. Ubani wena? Mhla wazazi ukuthi ubani ngeke ugijimele kwinto edaliweyo kodwa uyogijimela kokudalileyo. Oh, somebody shout amen if you can. Somebody shout amen if you can. Somebody shout amen if you can. Imesha yakhala konke kuphilayo kuyamangala ukuthi ngaze ngaloviswa lo muntu akangicommand. Abazalwane hlale phansi kancane. You remember ukuthi iBhayibheli lithi nina ngemivimbo ashawa yona naphiliswa kodwa qala lithi niphilisiwe bese lithi incwadi kaPeter ethi naphiliswa ngemivimbo anjenjani ashawa yona. Kusho ukuthi ngamanye amazwi ungagula kodwa ukuphila kade kwabakhona. Now mangazi ukuthi wena uphilisiwe ungaguliswa ukuthi awazi kodwa mhla wazi uyovela utshela uSathane ukuthi wena gazi enecancer, wena gazi elinanelo nagazi enosifo sikashukela, wena gazi elinani awunamandla phezu kwempilo yami sengilanda ukuphela
Oh, somebody shout amen. Kilanto phila okwenziwa ngenzelwa khona emaphakade. I'm claiming because I know my right. I know who I am. Tshela sethu ukuthi ngiyazi ngubani. Tshela sethu ukuthi ngiyazazi ukuthi ngubani. Sihlale phansi, sihlale phansi. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Kule mhlabeleli menzi uthi khona umhlabelo uthi angithandi ukuhlala lapho kunenkani khona noma banye bengahlala kodwa mina ngitha laphe phezulu. Jeno seduze uthi bayahlala abanye kodwa mina ngisafuna ukuhlala, sengifuna indawo ephezulu. God take me to the higher dimension. Somebody shout amen if you can. Ngiphakamise le ndawo nepha. Oh, somebody shout amen. Tito seduze uthi angibhilongi phansi mina. Angihlali phansi. Kodwa i-identity yami ithi I'm above every creation. Ngingaphezulu kwa yonke indalo, ngingaphezulu kwa yonke into ephilayo, ngingaphezulu kwakho konke okuphefumulayo. That is my place. That is my position. Kulo mhlaba angibekanga kodwa ngabekwe emazulwini, ngabekwe emaphakadeni. Before everything came into existence, yonke into ingakabi khona, yonke into ingakadalwa, ngabekwa. Athomunye indlela yami elinye ivesi iyenyuka ngibonise Nkulunkulu ukukhanya. Nginguyena, nginguye okhulekayo, ngisimamise nkosi, ngisimamisele phezulu. Jesu, yebo Jesu, asibona abaphansi kodwa thina singabaphezulu. Hallelujah. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Akahlale phansi madoda, akahlale phansi. Uthi sasuka kokudaliweyo sangakhothama kukho, kodwa ngoKristu Jesu sabuyela kwi-origin, sabuyela back kwi-position yethu, sakhothama kuye. Athi uNkulunkulu waliphakamisa igama likaJesu, walenza laba ngaphezulu kwawonke amagama akhona semhlabeni. Sikhothama kumuntu ongaphezulu. When we shout the name of Jesus, we shout Jesus, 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 Jesus. I have
a victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, I have a victory. I have a victory. Hallelujah! In the name of Jesus, in the name, I have a victory. In the name of Jesus. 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 I have a victory. Oh, Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name. Can find out your identity in Christ.
umbheke lo seduze kwakho. Tumakhelwane thola uqobo lwakho. Ma engabhekeki. Uzama ukubheka lo munye. Mtshela to find out your identity in Christ. Mhla wathola uqobo lwakho ngeke uhambe ukhothama yonke indawo. Ngeke uhambe ubhawa. Kodwa izimo zilokhu zayiqhamuka uvele uphakamisa amehlo. Uthi usizo lwami luvela kuyu Jehovah. Betha abantu asokhothama kwenye indawo. Uthi cha I know who I am. Ngiyazazi ukuthi ngubani. Ngiyazazi ukuthi ngubani. Just usingathi sibheke eCharles Fountain ngizwe imvunga ngathi sibheke eCharles Fountain. Just uthi ngizwe amandla ngathi sibheke eCharles Fountain. Khona into uNkulunkulu afuna ukuyenza mhla kaThukwe eCharles Fountain kunamandla uJehova afuna ukwathi. Asikhothami noma sithi masishaya sithi wenzile izulu sithi kanye nomhlaba Jehovah malusi wami ungumalusi wami. Icula uanele ethi bayi ngayithatha kunina bayeteke Thixo imino wabhala owenzile izulu nomhlaba waqala uculwa yimina emakhutha ngazi kwaku20 bani ngicele babucha ukumuntu waseLimpopo ngithi ngiyayithanda lengoma ethi ngihlakusela ngithi lo muntu uyacula ngiyamuza ukuthi udiliza izulu lesisidudla kuyi powerhouse ngihlakusela ngathi ngifuna lento ukuthi yini ngihlakusela banginikeza bathi bathina uyenda kakuthina na athi translator wangithetha hayi kuhlangene isivenda angazi nani yes wathi kuhlangene endaweni wayisethi ngakubhala. I remember umuntu waqala ukudlalela uculo kwakwamakhutha emvuselelweni wahlule ukudlala ngoba ngaqula kwakukhona I think that was uNzuzu wayidlala kwi-keyboard wahluleka kwaze wangena uRasta wadlala. Awu amen. La seliyaduma ke balithatha abaculi lento ngayi e-studio ngoba kwakufika kuba uhlakusela bese ba uBishop BM Buthelezi eseyisho ngesizulu ethi owenzile izulu kanye nomhlaba Jehovah malusi wami malusiwa. Eso ngathanda indlela yabo ozono anele bathi bayeteke Thixo wena wenzizulu Jehovah malusi wa asikhothami noma phansi isikhothama ngoba sesiyazazi ukuthi singobani masifika sithi lima khashathaya khula basiketheya lapho ke sesimbethwe ngamandla kaNkulunkulu moya ingcwele sesikhuluma nathi into esingayaziyo ilime sayithola emthandazweni nelime ezi-edifywayo eyifakwa umoya ingcwele while we are praying. Somebody shout amen because each and everyone unesilima ayithola emthandazweni zakhe bese uNkulunkulu yamodify. Ushalamaya helabasaya seduze ukuthi ngathi khona into ofuneke yamphulwe lalela kuza kwamphulwane amadodana kaNkulunkulu. Awu somebody shout amen. Singamadodana kaNkulunkulu masingena nje funa ngene kuthiwa amazulu athi yangena indodana abasemhlabeni bathi unani lo yini wahluka nje
kanti ungena wemboziwe. Joy celebration ngelimi unyaka yathi ngembozwe ngesandla sakhe. Angemboze ngesandla sakhe. Hlala phansi. Semboziwe mthetho semboziwe. As kwambulwa a dimension of leku yakuyona basesiyothandaza. You need to understand ukuthi you are not fighting against flesh. Awulwi nenyama. Thina sethu uthi asilwi nenyama. According to the book angesafunda ngizoquote chapter 6 incwadi ya Ephesians verse number 12. Thathani ikhali zenu zonke. Hlomeni. Kusho ukuthi ngamanye amazwi when you are fighting yazi ukuthi ukuya kwi higher dimension kunezimpi zakhona. Awusalwi nenyama. But maungayi kwi higher dimension ulwanye nenyama. Wehlulwe babhale bathi uhluliwe. Uhlale phansi ungaphindi uzama ukulo. Kodwa thina silwa kwi higher dimension ngezikhali kamoya. Sithi masilwa kubona ngathi sehluliwe kanti ukwehlulwa kwethu kunqoba kwethu. When you see me down, yazi ukuthi I'm getting closer to God. Ungangijudge ngesikhathi ngilele phansi. Ngoba ngesikhathi ngiphansi I'm getting closer to God. Actually uNkulunkulu usondele eduze kakhulu kimi ngoba ngisondeza kuye ngidown. When ngilwa spiritually, ngilwa nemimoya, angigive up kwimoya akekho give up high in the spiritual realm. Uthi asihlome zonke ikhali and we are fighting against power, against the rulers, against the rulers of the darkness of this world. And always when we are fighting, the enemy that try to resist every believers isithe zama ukulwa namakholwa onke. Jalo, I mean, because of this, we must put our whole army. Jalo said to Zwati, because the enemy inendaba nabantu abangakholwa. Njetha uSathana kanendaba nomuntu ongakholwa. Count out ngoba uSathane is the spirit umoya. When he fight akalwe enyameni kodwa ulwa kumoya kuze kumanifest enyameni. Thina sibone enyameni kanti impi inkulu kumoya. Oh, somebody shout amen. Mina ngizokutshela nje ngingamemezela umshado ngizakuphinda lokho ukuthi when Satan elwa nawe uSathane wenza sure into ayenza uSathane in the spiritual realm ufighter akufight afune ube inebeton enyameni. But thina esazi identity sithatha ikhali. Ngizokhuluma ngeintathu noma ezofona noma embili. Ikhali okuzona okufuneka ukuthi uyiqikelele empilweni. Somebody shout amen. As believers ake ngiphinde futhi uSathane kanendaba nomuntu ongakholwa. Kodwa uSathane unendaba nomuntu okholwayo. Waphila umncwele uSathane xabana nawe. Waba ikholo negift uSathane xabana nawe. Kwakhona abantu abasizakala ngeministry yakhe uSathane xabana nawe. Abekho abantu like abekho abantu. Waba usizo kubantu abathile uSathane xabana. Akafuni uSathane umuntu osiza omunye umuntu. Akafuna umuntu futhi othi ngisizakala because of i-worship kabani, ngisizakala because of intshumayelo kabani, ngisizakala because of somebody. USathane there are kingdom financiers. People who see abantu ukuthi lo unesidingo so esidingo esithile onehlo singaboni thina sikumoye hila makashata kanti yena uthi likhapha sayi kodwa ethi vula amehlo nkosi ngathi lo usesidingweni. Abesondele eduze wakhe ama kingdom financiers. Abantu abasondele eduze kwabantu abanganakiwe ngesikhathi ibandla lekumoya kubona ukuthi wathi bane gift babiziwe babizelwa kuleyo nto yokubuka abanye abantu abasesidingweni. Nabo futhi uyabalwisa uSathane. Those people abasuke besizwa yilabo bantu labo kusuka bona futhi belwe nabo kusuke ngesibona abalwa nalabo abasizile kahle hle kusuke kuSathane esebenzisa abantu abasiziwe ukuthi balwe nawe nobasizile. Somebody shout amen. Now nansi into ofuna kuyenza. Asufunda chapter 9, I mean chapter 4 verse 7. Incwadi kaJakobe chapter 4 verse 7. Sifunde sothandaza. Amthina oseduze ukuthi usekhona kodwa makhelwane mbuzo ukuthi usekhona kodwa makhe.
Mbuzo uthi usekhona semthandazweni. Asifundeni kasambe chapter number 4 verse number 7. La microphone ekhona. Awu amen. Ngakho thobelani uNkulunkulu kepha nimelane noSathane khona uNkulunkulu niyathoba but kuSathane uvuka nje bomvu. That is what you have to know ukuthi kuSathane uvuka nje bomvu. When uSathane letha into eza kuwena uvuka nje bomvu. When uNkulunkulu gives you an instruction you bow, you submit. Awu amen. But when the devil ezama ukulwa nawe because uSathane ulwa namakholakala nabantu abangakholwa. Jesu said uzathi na once wakholwa nje yazi ukuthi usempini noSathane ungakaqani nokuhlabelela nje. Usaphatha iBhayibheli ethi ngiyesontweni. uSathane ukhona lapho nje usathi nje ngisaya esontweni. Awu amen. Usalibamba iBhayibheli nje uthi ngiyenze njani? Ngiya. Mtshelo sethu uthi ngesikhathi usathi ngiyesontweni uSathane ukhona lapho. Alwe nawe akulwisa ukuthi uyokwenzana esontweni. Athi hlukana nesonto. Athi la ikhaya vele nje akaze kwasonto la ufuna ukuya khona. uSathane njalo lo. Athi nalento yensindiso nje ukuphapha. Lento abantu abaqinileyo. Athi hlukana nalento lena yabona ukuthi baphapha nje baphapha nawe usufuna ukuyojoina abantu abaphaphayo. Akutshela uSathane ugcina ugive up uhlala phansi. But let us go. Submit to God and resist the devil. Submit to God and resist the devil. Now, in order for you to go to a higher dimension, I'm going to pray now. In order for you to go to the higher dimension, there are 3 weapons that I want to touch. 3 or 2 or 4. Oh, amen. When ufunu ukuba uSathane kwesabe, don't be a believer without the word of God. That is the first weapon. Legu chapter 6 verse 10 Ephesians. Izwi likaNkulunkulu ilona lokuqala ofuneka ugcwale lona. Not izwi lele lifundwayo knowledge that you take from the book and the Bible, but izwi that changes you in order for you to become the image of God. Abekho abantu abangizwayo. Not that angikhuluma ngalabathi ngisafunda izwi hey ngisawubashaya ngisawubagiva. Dala sasikhula kunjalo ukuthi umuntu afunde labantu izwi. Umlindele ungakephi hayi ungaphi umlindele ahlanganise siyobagiva. That is not the word of God. Somebody shout amen. But izwi likaNkulunkulu ekuqala lenze njani liguqule wena. Tshelo sethu ukuthi when you speak about the weapon which is the word of God. When you speak about the weapon which is the word of God. Tshelo sethu ukuthi umthakathi uyakhuluma nje obuyititivator wena. When we speak about the word of God, when we speak about the weapon which is the word of God. When we speak about the weapon which is the word of God, we are speaking the word of God that changes you in order for you to become the image of God. Because kufuneka iqale liguqule wena ukuze ufane naye. Oh, somebody shout amen. Mawuqhamuka ube uEnok ohambe noNkulunkulu waphela emehlweni abantu. Angazi amen ukhona yini. Mtshela sethu ukuthi that is the first thing ofuneka ugcwale yona. Number 2, iweapon yesibili ofuneka uyithathe uyisebenzise in order for you ukuthi ube kwi higher dimension. Ngeke ube kwi higher dimension when you don't know the word of God. It is only the word of God that is going to take you from the lower level to the upper level. Nezwa bazalwane, izwi likaNkulunkulu. Once you depart yourself from the word of God, then you are not able to be elevated. Somebody shout amen. So now, the weapon number 2 that you need to use, that is prayer. If you are a believer without prayer, you cannot go, you cannot access the higher dimension. God cannot take you, to the higher dimension. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. You need to pray. You need to pray. You need to pray. John said to us, that is a weapon. You need to pray. Amen. Isikhathi sami sesiyaphela. Mthina sethu ukuthi you need to pray. Mtshela sethu ukuthi thandaza, mtshela thandaza. Yiba umuntu othandazayo. I've seen God in these days. Bazalwane, umthandazo unamandla. Awabekho abantu. Bazalwane, umthandazo unamandla. Khona abantu abayizwala into engisho ukuthi umthandazo unamandla. Let me tell you ukuthi umthandazo unamandla kangakanani. You cannot pray to God uNkulunkulu anga reply.
I've tested God this year. Mina ngithandaze ngisho ukuthi bengithandazelani kodwa bekune emergency akade inkulu yento ethile yemali ethile cause imonto yami ilokhuzana ishaya ama tapels injini lapha iJaco ifuna more than 50,000 so uma ngithandaza ife ishaya lento lena ngoChristmas ngibuye ekhaya kwaNongoma so kwashaya unyuke ingasa drive yona iJaco yami amen ngenxa yokushaya injini but ngase ngithandaza uNkulunkulu ngoba isithathwa last year bathi ngeke bekwazi ukuyithatha ngoba ayikho space egarage bazoyithatha this year masebevulile ngayihambisa bayithowisha yakhona base bethi ke code over 50,000 then ngase ngithi mina nkosi ngino 15 that is 10 I'm sorry ngino 10,000 amen I've got 10,000 and then ngidinga i-deposit yokuthi funeka bayifake then I pray to God I set the amount ngathi 2 hours prayer 2 hours prayer ngathi uNkulunkulu angazi mina ngisebenza kwamlungu kodwa ungibize kule leli business lakho lokushumayela ngitshela uNkulunkulu ngithi mina nayi imonto le monto yanikelwa isifile ngiyayithanda isisenhlizweni yami angeke ngidayise ngoba yanikelwa futhi isenhlizweni yami ngikhonze kabi amen manje njoba ngikhonzile nayi imile la igcekeni cela uNkulunkulu wenza indlela nansi kisise lokuzana bathi bafuna more than 50,000 ngamtshela 2 hours prayer ngathi I need imali you need umazi uNkulunkulu 2 hours prayer ngamtshela imali engimtshele yona ngamtshela the amount lengimtshela yona uNkulunkulu waletha the amount engaphezulu kwale ngakusasa futhi ngaba specific ngathi mina uNkulunkulu ngifuna ngalendlela ngamtshela phela ngeke ngize ngitshele yonke into ade ngithandaza ngifuna ukuthi ize ngalendlela noma ngalendlela how I saw God did it ngase ngiyakhumbula ukuthi lo uNkulunkulu bese ngimkhohliwe nami ukuthi akadelay ukuphendula uma usesidingweni mina ngibone futhi umama engamazi wami esangweni la kwami eletha imali ethakalala ngebusuku ngabo kuyoshaya u6 ekseni kusebusika emesangweni nokho esangweni ngaze ngavuka mangithi ngiyafika kade ngithandaza ngayizolo ngithi uNkulunkulu uyabona ifridge linjalo angizwa njalo ne uyalibona ifridge linjalo uNkulunkulu wasenda umuntu engamazi even igama engamazi wafike wangama ngaqala ukumazi ngiyamazi kuze kube namhlanje ngoba ngamazi ngalelo langa uNkulunkulu wenza umuntu othila ngalali because of prayer mtshelo seduze wathi prayer can give you what you need mina ngikhuluma ukuthi prayer inginikeza ngisho imali when you need money prayer inganginikeza ngisho umsebenzi when you need work prayer ingakwenza wakhe uqeda umuzi when you need to finish what you have started anikho nje like anikho nje that is a weapon ngoba ezinye izinto ayivale emkhathini usathane sometimes uyakuswinya emalini enzethu kwehla amandla omthandazo but umuntu understand I weapon omthandazo bayikutswinye bese uthi uNkulunkulu engathi ngiswinyekile ngapha nanti ifridge linje uNkulunkulu engathi kunje bese uyamthandaza uthi uNkulunkulu mina ngikanje ngikanje abaka government ngavele kuzi subsidy house engaziwa kuthiwa kune subsidy house kube wena wedwa kanti uNkulunkulu uphendula iprayer akunikeza imali ethile sangathi ungatshela seduze uthi maka ayikho into uNkulunkulu ahlula ukuyenza mawuthandaza when you believe prayer ngayinqubela ngalelo la ngabona ukuthi mina angikwazi ukucela abazalwane that is the weakest point enginayo angikwazi mina ukuthatha ucingo ngithi ngisacela ukuthi ayi mafethu cha akekho ngisho la endlini ongathi ngaye ngacela into ethile noma imali ngathi angiboleka imali awu amen akekho la endlini ongaphamisa isandla ethi bishop wangiboleka imali lutho ngivele ngithi uNkulunkulu ngiyasaba nje ukucela uma kuthiwa khonto engekho ngivele ngihlale phansi ngithi okay uNkulunkulu kusho ukuthi makunje ngizohamba ngano ngakuthi imali ngizoyithatha pho ama ingekho hayi wena uNkulunkulu kusho ukuthi awufuni ngiye lapho ngihlala phansi uzoyidala indlela mina
ngivela ngimthethe ngabizwa wena ngibizwanga umuntu angi-emailolanga umuntu angiplease callwanga ngabizwa uwe. Amen. Somebody shout amen. Angiplease callwanga mina ngabizwa uyena ma izinto seyibheda ngempela ngiyakhona emthandazweni. Hayi ngiyambona emthandazweni ngiyambona. Ngifuna uku-encourage ukuthi umthandazo wakho, if you pray knowing weapon ukuthi sebenza kangakanani umthandazo, nothing that cannot happen in your life. Nanoma ngabe yini uhlele emthandazweni. We spoke with declaration prayer sathi amen. Ubani izethembiso zakhe ziuyebo ziungamen. Sathi ubani ulokuzana uyebo uthi I will do it. Amen sathi uthini sekwenzakele. Kusho uthi I've done it. I will do it uyebo. Amen uthi I've done it. Kusho uthi mawuye emthandazweni uthi baba ngicela ukuthi uyakuye ngoba uyamazi ukuthi unezethembiso eziningi. Mawuthi amen uthi ngiyabonga ukuthi usukwenzile uphakama nempendulo yakho. You have to use that faith. You have to use that faith. Just said you have to use that faith. So tanders. Just said was a weapon of prayer. The last one, Kalukata 3. The last one, so tanders. The last one is fasting prayer. See, less is fasting prayer. Just said was fasting prayer. The fasting prayer of Lewitate, it is also the fasting prayer that was taken by Jesus, who fasted 40 days and 40 nights. After that, he was returned into the power of the Holy Spirit. After 40 days and 40 nights. So in other words, when you are praying, you want to return back to the power of the Holy Spirit. Just said when you are fasting tomorrow, you want to return back to the power of the Holy Spirit. Oh, amen. You want to return back to the power of the Holy Spirit. Just said to that ma fast. So like Sasa, God, I want to return to the power. He fasted 40 days and 40 nights, and after that fasting, he was returned back to the power of the Holy Spirit. Wabuya ehlane after 40 days egcwele amandla. Wahamba ngamandla eholwa umoya ingcwele. But lithi iBhayibheli waholwa ngamandla kamoya ingcwele ehlane ukuyoliwa. But wabuya full of power after 40 days and 40 nights. Cause ngoba kwakhe fasting ingakho ngithi when you've got power uyithatha ithatha. I mean fasting. Mawuthi uyehluleka dlala amaveji. Kodwa ungafuna ugive up. I mean ungagive up ukuthi awusabalwa kwabantu abafastile. Somebody shout amen. But balwa kwabantu abafastile uthi I want to finish with 7 days. Because I know ukuthi mangeke ngabuya ku 7 days I will be full of power of the Holy Spirit. Just said to amandla kamoya ingcwele uzobuyela kuona ugijima after these 7 days. Now if fasting prayer is a weapon eyenza ukuthi noma ngabe uSathana kade engafuni ukuba wine ama-battles akho, ama-battles onke akho. But the God whom you pray to, lo nkulunkulu othandaza kuye uyena okubuyisayo. Othi mawubuya ubuya usuthi amandla utamandla ke amandla kamoyo. Nkosi Jesu. Hallelujah. Awuboyete Jesu bayete. Hallelujah. Because there is a race that I must run. To be war, please give me. I need this power every hour to be true. There is a race that I must run, and there are victories. There are victories To be won. Give me power. Every hour Jesus. to be true. There is a race
bazalwane. There are victories to be won. Give me power. Every hour. There is a race. There are victories to be won. Give me power. Let be your prayer. Let be your prayer. There is a race that I must run. There are victories to be won. Give me power, Lord. I'll taste. Promises and there is a race. This is your prayer today, Cesar. This is your prayer. This is your prayer. In the mighty name of Jesus. I guess we shall follow last time, then we all pray. There is a race that I must run. That I must run. There are victories to be won. Give me power, give me every hour. I guess we shall walk in a message. We must run. There is a race that I must run. There are victories to be won. Give me power. Wherever you are, everyone, Shalamaya. Give me power, God. Song is Fulumno. Song is Fulumno. Church of Jesus, song is Fulumno. I need this power, God.
power. Oh, well, I need this power. We need power. Oh. uNkulunkulu ongcwele. I need this power, Lord. I need this power. Endaweni yamandla Shalamaya. siyawadinga lawa mandla uNkulunkulu wethu. Siyawadinga lawa mandla uNkulunkulu wethu. Siphe lawa mandla uNkulunkulu wethu. Siphe lawa mandla mnini mandla wonke. Asinakuhamba sodwa sidinga wena. Wena phethe lamandla. Ngezwi lakho uNkulunkulu wethu siyakholwa yilo. Siyakholelwa kulo. Sidinga wena uNkulunkulu ongcwele. Sembathise lamandla. Singena kulomkhuleko okuzila ukudla. Sibuyela kwiposition. uNkulunkulu ongcwele yamandla. Sidinga wena uNkulunkulu namandla akho. Baba sidinga wena uNkulunkulu ongcwele. Sifuna wena mnini mandla wonke. Sifuna lawo mandla abafundi abawathenjiswa. Siyawadinga uNkulunkulu wethu. Asinakhabe ngekho. uNkulunkulu wethu sidinga wena. Sigcwalise moya ongcwele. Siyethembe wena moya ongcwele. Ohambeni lethu lonke. Sifuna wena Jehova wethu. Sidinga lawo mandla moya ongcwele. Sidinga wena uNkulunkulu wethu. Usiphe lamandla okunqoba. Usiphe lamandla okuphumelela. Usiphe lamandla okuhamba ngokwentando yakho. Usiphe lamandla okwesaba wena. Ngoba wena wedwa uNkulunkulu esimele ukukhothama kuye. Ongeyena uNkulunkulu obunjwe ngezandla zabantu. Ongesiyena uNkulunkulu omsebenzi wezandla zabantu. Kodwa uNkulunkulu odale konke. Sithi uNkulunkulu wethu uhlala nathi. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Jehova wethu uhlala nathi. Siphe lawo mandla okunqoba. Siphe lawo mandla okuphumelela. Siphe lawo mandla uNkulunkulu ongcwele. Okumelana nabo bonke ubuqili bukaSathane. uNkulunkulu wethu abazosikhohlisa. uNkulunkulu onamandla ukuthi ngesizwe siphumelele. Kodwa masibheke kuwe uNkulunkulu onikeza amandla. Abayethileyo uNkulunkulu ongcwele. Mighty name of Jesus. Ubapha amandla uNkulunkulu wethu. In the mighty name of Jesus. Amandla nkosi Jesu. Siphe lawo mandla uNkulunkulu wethu. Oh, nkosi Jesu. Siyadinga moya ongcwele. Sidinga wena uNkulunkulu wethu. uNkulunkulu ophilayo. uNkulunkulu osizwa njalo. uNkulunkulu osilalelayo. uNkulunkulu osiphendulayo. uNkulunkulu ophendula imikhuleko yethu. uNkulunkulu olapha izifo zethu. uNkulunkulu obheka izidingo zethu. Sidinga wena Jehova wethu. Asilutho ngaphandle kwakho. Siyathoba uNkulunkulu wethu. Ehlela kithi uNkulunkulu wethu.
Siza nesiti yethu yokubonga inkosi. Moya ongcwele. Yehla phesi singasahlali phansi. Thumela imvuselelo moya ongcwele. Speed point ushers. Moya, moya. Nje one touch for nento tinguthandazela kuyona bazogijima whether uyagula whether kune document CV whatever